ividiyo engizoyifaka la njengamanje yalo sisi akade ngimi-interview yena ngakho iqondene necase yemede yenza ngomhla ka-18 January endaweni yaseCaluza. Yayithinta lo mfana uMpendulo kaNdlovu loyo engakhuluma naye kakhulu, wabulala ingane yabantu yaseSobantu ngesihluku. Engathi mangenza leyo investigation ngase ngavusa nale case yesibili yalo sisi naye kwakuthiwa noLuthando naye futhi owafa ngathi isandla sakhe futhi yena lo mfana uMpendulo. So I know ukuthi leyo case kwasubmit ama-statements amanga submitwa yena uMpendulo naye le ntombazana. Ngithe mase ngilandele investigation ngase ngathola ukuthi noyahambanga kahle into, ngase ngayilandela intombazana le ngoba ifamily ikuyiyona yakade ngicelile ifamily ya-victim ukuthi ngiyi-assistela ukuze izoba ne-closure, ithole iqiniso kumuntu owayekhona ngoba kwase kukhandwe isitori esinye samanga about i-shooting. Kwathiwa badubuleke kade bechama somewhere ngaphezulu, intombazana yadubuleka kanjalo. Istatement esafa kwayiyona ke lo sisi lozoyivela la ayichazele benayo uMpendulo. Siyabonga ukuthola Makwande. Amagama akho phela sesifanele ngizokuncela yazo. Ngiyandiswa Phungula. Yeah. Uhlala kuphi? eMbali. Lalela ngicela ubheke la mina. Lento yenzayo ukuphefuma ayizokusiza ngalo yazo. Ngifuna uqinisa ukuthi what happened. Kumlindaba nawo solisibeko. Yazi mina ngidika negebengu ngabuya bangapela. Ngizobuza ngemeda yenza ngomhla 18 January. Yeah, umthando yazo. Uhlala phakini yazo. Ngifuna usichazele ungama-details ukuthi what happened. Lalela usichazele. Lento engiyenzayo number 1 yale video, it cannot be used as evidence against you. Ustage must decide to charge yazo. Awuboshiwe angikufundela ama-rights akho. I just want the truth. Ukuze sithole iclosure lento ngicela ukukhuluma le phezulu. Uhloniphe nabazali laba abangaleyo. Lento yenza ngifuna kwenzeka ngaleyo langa sahamba sayophuza senza loba ngomhla ka-18 January ngathi yes uphuza loba kangiphuza nabangani bami Thando samfice sejuice loba abangani bakho lapho ayimesayimile noThando omunye wasephesifela yeah sahamba naye safica lo uThando lo washona yebo namfica kuphi ejuice yeah yebo okwava lethu sahamba ke sathenga uLithaweni sama nomfana lo uMpendulo noma ngayimoto i-Exo Simaron laba kasipha ngazi ukuthi yakhe yeah and then ngihamba noba emotweni samsiba u3 ngicela ubheke sisi samsiba u3 wena uThando lo washona noba noMpendulo ngiyaphi ekeni okuhamba ukuphi sasiyothenga unyama notshwala siqhubeke siyophuza. Okay, ngizana bese ngisintasho nje no okay nasina yakhe sihamba saye endlini ngaba kaMpendulo nakhona angiyazi le ndawo angizazi indawo zawo akhona iCaluza ngiyacabanga yeah do you know what modern hamba ngayo ne-truck no bengazi ngoba mina ngixoxela ukuthi imoto ye-truck ngaba yena-statement wasubmitha emaphoyiseni noMpendulo samanga siyakhombisa ukuthi imoto yazifike lapho yazo so ngicela singadlala ama-games lo nje qiniso kwenzekani uMpendulo akasekho angithi akusiwona amacala akho sifuna ukwazi kwenzekani naye endlini kabani wathi yakhe angazi yabo okay kwangekho umuntu omunye kwakuyini laphela nenzani lapho sasophuza yeah and then ngani moyibeka isibhamu noma wenzani ngani moyisibeka yini isibhamu noma wenza kodwa naseniphuza noma nasemqaleni noma sasiphuza nasemqaleni niphuza ngithi esesinye sikhashana enhleli sasanda kufika okuhlamba sano 10 minutes yeah ubana yemishayela noma yathandana naye phakathi kwenu noThando wayeshela mina ishela yena futhi wayingazazi yeah qinisile yebo yeah nani nobathathu kuphela yebo akekho umuntu oyekhona okay what happened wathi keep isibhamu saqhuma wayesikhipha kuphi yena wasibona kanjani wabona kanjani wasikhipha ku-side of umzimba ngiyamnaka kodwa ngasephethe isikhwama if I'm not mistaken yeah wazi mina wabona kanjani so ukhipha isibhamu
ngeke sekuqhuma kabona lapha ukuthi sibam samhambisa okay wabona kanjani ukuthi ubani esikhuluma ngayo qala wathi khipha isibhamu sikhuluma ngubani kompendulo ngoba isibhamu Angandlovu abengamazi angiyazi usashona lo muntu wazi bashona ngalo angizwanga ngangingekho ngafonela ngibuza ngitshela uma ukuthi wathi ngiyacabanga okay and then what happened if uqhuma isibhamu ngavele ngasangana ngaphuma ngabaleka kwenzekala ngobaleka wena wena wayebo uthando wesempedeni enzala elele wayeseveselele washo ukuthi ayibo ngidubulekile ngathi nginamanga kathi manje siyamvula uphuma igazi iziphuma ngenzansi and then impendulo wabaleka ngijaha impendulo wathi ngifuna ukumbophisa ngathi mina ngeke kwangixava naki naphindela kuphi endlini samthatha ngathi acela simhambise esibhedlela yebo samhambisa nafika namshiya asimshiyanga kusalinda samsolanda bakubo asake simshiya and then statement yasiplana nini asake siplanweni wayengikhulumela ngoba ngisho ngithi ngiyasuka eduza kwayengafuni wathi impendulo wakwenzekani wathi silimale angazi ngaphezulu kade siyoba umngani wakhe kwase kwenzekani yebo aphuma azange kule story sithi ngifuna ne statement sakho la osayinile wena ngasayina kuphela ngingabhali ilokhuzana ipage le blank wathi wabazosho ukuthatha istatement sampendulo kwamusho bani lo iphosela thatha statement angilazi wasayina umuntu eyiblank yebo bathi behambe naye uthi uyokhomba yini isigamekweni impendulo kusho wasayina istatement esiblank ngamanye amazwi yonke lento ebhalwe lapha kule statement sakho kusho ukuthi liyathathwa kule statement sampendulo ngiyacabanga okay wena statement sakho sasithini ngangakhulumi mina bathiwa ngesikwazi ukukhuluma ngoba sithukile ngoba sebasazongilanda kodwa kukho engikwaziyo ngaye so le story sokuthi wadubuleka kade kuye ngaphezulu asekho wadubuleka ngephutha noma ngaleyo noma ngayiphi indlela wadubuleka ngephutha kodwa mina ngifuna nokuxolisa umndeni wakhe ngokuphuma wena ufuna ukuxolisela wena le video mina ngizoyivezela mina anginkinga noma ngayiveza mekuvela sisi angithandi kunengane ngithi musuku ngimvuma ukuthi ngivezele video emiyamile yes emiyama kusikona lokho sifuna iqiniso neclosure lento kuphela ukuthi and then pendulo wambona after that session losses wayefika ezongibheka ngithi angithandi noma ngithi ngiyamziva bathi ngisesambeni okay yindawo yangcoleni abakubo kantombazana uma bamba bayovela babengathandi yini babekhona babekusola bathaba kwangathi kukhona bakwazi bathi kanjani disamba naye yamazi umntende ukuthi leyo muntu omumbi nomuzwele kangiqala ukumbona ngizangazi ngizolutho futhi ngayo futhi wasuka nje wahamba nomuntu why we bold oh yes Thula Makwande siyabingelela okhuluma uBruce Mhlongo ifounder yeJam Security mhla 21 5 to 10 ebusuku ngifuna siqhubeke le nkulumo le story lesi sayintombazana uAndiswa kaPhungula bekade confess ukuthi usisi washona unothando shona owadubula ngomhla 18 January ngesibhamu engikholwa ukuthi kwayesampendulo istory abasibhala yena uAndiswa benempendulo emaphoyiseni sasingelona iqiniso I think into ebalekile eyokuqala ade ngifuna ukuyi-establish ukuthi i-statement abasibhala sasingelona iqiniso babesiplanile babili ukuthi usisi wadubuleka ngaphezulu kade bephuma kochama amantombazana kwaqhuma isibhamu enkongweni bamphuthumise esibhedlela emva kwalokho sesiyazi kuleso story sabhala emaphoyiseni umpendulo nalo sisi ukuthi asiselona iqiniso sekufanele manje sithole ukuthi i-shooting yenzeka kuphi ekufanele ishone kusasa umhla 22 May 2025 sesazi ukuthi okuningi ngiyakwazi ingakho ngafaka ivoice note la ngikhuluma ngayo umpendulo ngama killings awu 2
isibhamu sakhe ukuthi sibulala abantu besifazane abawu-2. Ukube le ntombazane yakhuluma iqiniso about shooting yenziwa ngomhla ka-18, ngabe usisi wasesobantu uyaphila, ngoba kuyoboshwa umnikazi wesibhamu mhlawumbe iboshwe na intombazane okuwumpendulo, ngoba isitori sakhona asihlangana. Sekufanele sazi ukuthi usisi wadubuleka kuphi, sekufanele sithole ukuthi baye bangaka abantu. Sicela amaphoyisa nawo anyusa amasokisi manje, ngoba umphakathi engathi uwona usubhizi kakhulu oyi-analyzayo elandelayo le case kunokuba amaphoyisa enze umsebenzi wawo. Isitori sentombazane asihlangana, and nje ngikwazanga ukukhuluma kahle nayo ngoba bekhona nabazali, otherwise bengizoyihlalisa noma 5 hours ngibuza umbuzo wodwa. Kaningi imoto babehamba ngayo siyazi ukuthi ayizange iye ngaphezulu, i-tracker isho njalo, ngoba nathi besenzela phela investigation eceleni nasazi amaphoyisa ukuthi yenzani wona. Ubani ishooter la? Kubani wadubula? Yini eyenza ukuthi mabefika eJuice afike ehamba nabanye abantu, mayesehamba usehamba nomuntu amficela lapha phambili omakhelwane wakhe futhi? Lo muntu washona, she looks prettier than yena lo sisi. Yini eyenza bahambe bathatha? Doesn't make sense. Indaba impendulo ayifuna amantombazana awu-2 bayovalelana endlini. Isitori mina anginaso, information angayithola ibala abanye abantu babekhona lapha endlini. Omunye wabe ngizomlanda futhi njengoba ngomhla ka-22 yosizwe ikona ukubaleka. Angazi noma isitori siyiqiniso noma samanga, kodwa kufanele sisi-verify. Yini eyenza ukuthi usisi uma esefika esibhedlela sekufike nefamily angalikhuluma iqiniso ngento eyenzekile kumuntu ayiqala ukumbona ngokusho kwakhe? Usekwazi ukudrive imoto ye-stranger yena azashuthe kuyona phakathi, ngoba ngine-video yakhe idrive imoto. Even after usisi seshonile still usakwazi ukuthi aqhubeke nayo impendulo. Akathukile yena, akanankinga. Come on. Angazoqambela amaphoyisa athi bamsayinisa a-blank page base baye-edela. Ayikho yonke leyo nto. Intombazane ifuna uku-investigate. Ziningi iy'tolo ey'ngahlangana. Angisho ukuthini, mhlawumbe ishooter uyena, angazi ukuthi ngasiphi isizathu. Umpendulo wengeke ethi sedubule omunye umuntu wesifazane, ngoba sesiyamazi ukuthi unenhliziyo embi, aphinde ayeke ufakazi amyeke phila. Mhlawumbe umpendulo wekhava yentombazane asazi, kodwa-ke iqiniso ngeke singalitholi. Angeke sizibe kanjena-ke le story. Uyintombazane noma uyintombazane, uma ukhona ongekho right okwenzile kufanele uchaze. Ifamily idinga iclosure, selifuna iqiniso la. Thula Makwande sibingelele. Ukhuluma noProfessor Mhlongo, i-founder in Security. 3:30 ekuseni manje. Mhla 25 May 2025. Sesivukile ke thina. Siyocathamela laba abangayimisele namanje ukuthi bahlalisane ukuthula nomphakathi. Angeke sibayeke. Ngasho ngathi mina i-approach yami different from abanye abasebenza nami, abasebenza njenganami. Impi seyihlangabeza, akufunakala nje bakhululeke. Nasemini siyazi ukuthi bagange ebusuku bese emini bayalala. Nasemini sobavakashela, sovuka ngabanje namanje kuseni. Kodwa-ke before ngiphume bengifuna ukuthi sibuye siphinde kuleya ndaba yaleyo sisi lokuthiwa Andiswa wakaphungula ohlala lapha eMbale Crossing opposite no victim wakuThando. Siyakhumbula ukuthi incident yenze ngomhla ka-18 kuJanuwari. Njengamanje sengineshow ukuthi yenzeke endaweni yaseCaluza area. Kodwa amaphoyisa awafodi. I know lento ngabe kade niyitholile. Isize i-analyze thina nje siwumphakathi. Kodwa nina nifuna ukusebenza, nami ngizoyithola ngosuku eyenzeka ngayo lento. Ngokusho kwasisi-ke lo esengimbiza ngomsolo mina manje, uthi wayehamba nabangani bakhe ephuma la ephuma khona, wafika eJuice wasiwabona usisi lokuthiwa uThando umakhelwane wakhe, wase wadecide ukuthi agcine ehambe naye eshiye labo bangani bakhe
ekusafanele sibathole nabo abangani bakhe singakabatholi base bahamba nompendulo ngoba wasekuvaliwe ijuice kusho njalo usisi lo bahamba uthenga ukudla edrobheni ngoba wasekuvaliwe ijuice base begcina bedecide ukuthi baye la engazi khona ngokusho kwakhe ngokwakhe uthi babeqala ukuhlangana nompendulo ama-cellphone records kufanele akhulume ukuthi babeqala yini ukuhlangana nompendulo ngicabanga amaphoyisa kufanele ngabe sekwenzile lokho ukuthi ifoni kathandiswa ka-Andiswa ifoni kaMpendulo kufanele ngabe sebe-aplayela kudala section 205 ukuze bakwazi ukuthi kwakhe iskeleton salawo mafoni kubona le nkulumo ayikhuluma iyahlangana yini. Isitori sabo sokuqala sasithi kulabangazi babekade bewuhamba bewu-3 emotweni beyobheka umngane kaMpendulo ngaphezulu amantombazane asehleke emotweni ayogcama kwase kwaqhuma isibhamu enkungwini abaleke bakena emotweni wathola ukuthi sedubulekile kusisi. Isitori sabo sasisho njalo kodwa-ke ngithema ngilandela emva kokucola ifamily ukuthi ngi-investigate into yabo babengekho happy nabo ngayo umlando usisi masifike oqala wabaleka masiyombheka wabaleka wagcina setholakele ngoba wasekuyona kuma wakhe. Okay, uyabona ukuthi abantu benjongo sabazomfuna imoto enjongo siyaziwa kuyabanda sifake namajakhethi abhale ukuthi Njoms uyabaleka ibalekelana Njoms ukubika kwamaphoyisa ngeke mhlawumbe abaleka uma sikhuluma noma ngoba khona omunye wefamily member ngagcina ngikhuluma naye usisi engafuni ngisho ukukhuluma naNjoms akulutho-ke mhlawumbe akasithandi kodwa-ke ngizofaka ividiyo la ividiyo eyenzeka ngalelo langa iyashuthwa uyena uThando eceleni kuhlela umpendulo udriver kuyiyona ntombazane bafundisana ukudrayiva noma into ayijwayele ukuthi adrive imoto yaMpendulo. Umbuzo wami-ke uthi-ke uqala ukumbona lo muntu usudrive imoto uThando uyamuzwa ngemuva ekhuluma ezejoke ukuthi ibirthday yabani kungeyona ibirthday yamuntu bahamba bobathathu kuyiwaphi nje busudrive ntombazane uyathanda uku-explore izinto usufuna ukudrive manje ungena license mhlambe nento yesibhamu sasisesandleni sakho silimaza uThando ngoba ufuna u-explore sazi kodwa uzolikhuluma iqiniso kusalayo. Number 2 uthawazi lana nikade nikhona. Yes kufanele usho njalo because awufuni ukuthi amaphoyisa agcine eyazile i-crime scene ngoba once kwafika kwi-crime scene kuzo-analyze amaphoyisa agcine seqhamuka with a different conclusion kunaleyo osusinike yona. Amaphoyisa enza ubudedengu ukuthi uma sebefika esibhedlela labantu abawu2 kade benayo lo sisi standard procedure kune-shooting kwakufanele benze lento ekuthiwa bathathe i-gun residue ekuthiwa i-gunpowder ezandleni zabo wabili kubonakala ukuthi it's a standard procedure wonke umuntu kade ekhona lapho kade kulinyalo kufanele bathathe i-gunpowder bazobe zithola ukuthi ubani umuntu owadubula lapho but ngobudedengu amaphoyisa novile abazange bayenze leyo nto. I-standard procedure kufanele ukuthi ulalele yonke into esho umuntu kulungile noma kunjalo siyakuzwa awubophi umuntu but it's a standard procedure ukuthi la kune-shooting khona umuntu akade ekhona noma ngathi uthi uwitness umakhelwane uzwe kuqhumane kufanele uthathe i-gun residue gunpowder ezandleni amaphoyisa azangakwenza lokho. Intombazane yasifihlele isini i-crime scene bazame ngayo yonke indlela ukuthi i-crime scene babe ngasikhanda ingane esinye isitori bathi kungena abantu endlini khona lapho laba bekhona why bazi bayihlehlise iziyele kude. It's because bayazi ukuthi i-crime scene bizochaza esinye isitori esihlukile. Umpendulo la ukube kuthiwa uyena oyenzelele futhi ozoyibulala intombazane akazange ayibulala yini yenza ukuthi lo after kuqhuma isibhamu abaleke wayibalekelana ngokwakhe yena intombazane isazokhuluma indaba zayo ziningi siyalifuna-ke iqiniso la iyazi kwenzekani emva kwesikhathi esithi angaka uyena kwifamily uyichazele uyinika isitori kuyisona a true version akasekho phela umpendulo olukhuluma ngani iqiniso kwenzekani kumuntu oyi-stranger ngokwakho ingoba uyazi ukuthi ishutha kwangeyona umpendulo. Mina ngokwami ngisho njalo futhi ngifuna ukuthi ngi-back up i-evidence
angizulala ke le case ngifuna ukuyiprove ngoba ifamily icela iclosure. Ngizoyifaka ke le video ke niyibone yale ntombazana ukuthi ya explore izinto eziwu2 ngalelo langa. Ngikholwa yilokho ukudriver nokuthi yathinta isibhamu, ngikholwa yilokho. Mhlambe futhi yakwenza deliberately. Umpendulo ngomjitha noma ngayithiwa kuyithekeni yami le sekuthiwa siyayiphuzela. Angoyifuna le intombazana yesibili nami ngomjitha ngoba nje bade ngishilo ukuthi look prettier than yena. Awungcabanga nje sisi wasadonsa isibhamu ngoba phela wena uyihero intombi yesigebengu wasadubula ungqameli futhi kube kuthiwa ngempela wadubula ungqameli. Lokho ngikukholwayo. Wawungeke usibeke ekhanda wasibeke esinqeni njengomuntu osifazana wa inqeni ngoba uyitshela ukuthi mhlambe ngeke kwenzeka idamage enkulu. Kwathatha isikhathi esingakanani before nimthathe nimise esibhedlela? Yes, wayesebleed ngokwanele. Ingakho ungafuni siye kwi-crime scene ngoba igazi lalizosho ukuthi wayesebleed kakhulu. Yini yenza ukuthi istory senu nifakazelane ngaso nobabili nompendulo lapha esibhedlela ezinibhala istatement? Nase nazini ukuthi akazophila. It's because nase niyenzile into yenu ukuthi egcineni nigcine ngoba kuyaziyo babonile juice ukuthi uhambe nani. Nigcine kodwa nikwazi ukufika nesibhedlela kodwa esophe ngendlela yanele ukuthi angeke asaphila. Ukube kuthiwa nani ngenayisho ukuthi usazophila. Ube kuthiwa nani nesho ukuthi usazophila. Nangizokhuluma esinye story. Kodwa nase nazi ukuthi into yenu nase niqedile usebleed ngokwanele. That is why ningafuna ngasiyazi crime scene. Amaphoyisa wenza umsebenzi wabo. Ayithithisa. Thula mawande. Go baby, it's your birthday. Birthday aba. Hamba baby. Siyafunda manje. Awe, siyahamba manje. Say medicine. Hayibo wenzani manje?